Mini esabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula nesihlabelelo 73 inkosi losokuphama kwebandla. Ngiyakholwa kuyise ngiyakholwa kuyise onamandla omdali nakumoya ngiyakholwa kuyise onamandla omdali nakumoya Amen.
sanamhla sithi ibandla Lamanazaretha Linonkulunkulu oyedwa. Ibandla Lamanazaretha Linonkulunkulu oyedwa. Entshumayelweni yomhla ka-18 November 2023, umholi wasebuhleni uNyazi lukhulume kabanzi lungihlasela ngezinto eziningi. Kodwa ngenxa yobude baleyo nkonzo yalo angeke ngikusho konke elikushilo. Ngaphambi kokuba uNyazi limphendule ngqo kule nkulumo yalo, ngizochaza ngegunya enginalo lokukhulumela ibandla Lamanazaretha lonke njengoba lasungulwa ngubabamkhulu. Ngiyinzalo kuNazaretha, umama was an adopted child kababamkhulu kusukela eneminyaka cishe engu-11. Ubabamkhulu wamthenga kwaDube ngezinkomo ezingu-18 ezazihamba ngamasonto umama. Wakhuliswa ngubabamkhulu. Ekwedluleni kwababamkhulu emhlabeni wahlala kubaba ilanga waze waphumela kwaShembe esiyogana kwaMpandla. Ngakho-ke kwaShembe kusekhaya komama, inkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu ngomalume, noma ngingakaze ngibabize kanjalo. Uthi ngoba kumfowethu futhi engibiza kanjalo uma sisodwa, uNyazi indodana yami. Ebandleni Lamanazaretha ngaba inhlalisuthi, ngaba ngumshumayeli, ngagcina sengumvangeli ngisebandleni lasebuhleni. Ngo-1992 ngiyimanje emadadeni, inkosi inyanga yezulu okungumkhulu woNyazi yathumela abavangeli abane ukuba bengibiza khona. Sengifikile kuyo, yangibizela endlini yayo nginomnewethu umfundisi uMbazi. Yabe isithi ngibizele uzongitshela ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla Lamanazaretha uNkulunkulu uyokuza kini nobabili. Amen. Igunya lami lokuqala lokulwela uNazaretha iqala lapho. Ngo-2003 ingasekho emhlabeni inyanga yezulu, sathi sisenhlanakazi nomnewethu, kwafika kithi umfundisi uKhumalo oshone esebuhleni. Wathi uthunywa inkosi ilanga ukuba izobuza kithi ukuthi sisakhumbula yini ukuthi yathini inyanga yezulu kithi. Kulapho esaveza khona ukuthi yathi inyanga yezulu ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kithi sobabili. Lolu daba umfundisi Khumalo walihambisa kuthina laze lafika nakwabanye abafundisi. Lo mbuzo wenkosi ilanga wagcwalisa igunya lami lokuthi kumele ngikulwele uNazaretha njengenkolo ukuthi kungawiswa umuntu. Ngomhla ka-4 kuJanuwari 2010 sabona sekubhuqe ingilosi phambi kwethu. Yabe isithi lithunywa kweUshembe ubaba ilanga uthi angitshele umakhele ibandla likaJehova. Kuleli bandla ufundisa abantu ukuthi uJehova ukhonza kanjani.
uthathele eBhayibhelini nasezihlabeleleni zamaNazaretha. Ezintshumayelweni zomprofethi ubheke ukuthi ubabamkhulu wafundisana amaNazaretha ngokuthi uJehova kufanele akhonzwe kanjani. Ingilosi eyangikhipha ebuhleni mhla ka-30 September 2010 ithinywe inkosi ilanga. Ngangise kwenkosi uThingo lwakwazi lokho, laze lathumela umvangeli uZwane ukuthi akutshele amaNazaretha, etshela amaNazaretha engangihlukumezi ngoba ngithinywe inkosi ilanga. Ebuhleni ngakhishelwa kuba ngikwazi ukuvikela uNazaretha ngingasekho ngaphansi kwabaholi bakwaShema. Le ngilosi yahlala nathi kuze kube namuhla. Zonke izintshumayelo engiyaye ngizenze ngisuke ngigqugquzelwe yiyo ukuthi angikhulume lokhu nalokhu bese ngiyakhuluma. Ngelinye ilanga ngabuza kule ngilosi ukuthi ungani kukhethwe mina engasiyo owakwaShema kuba ngiholele ibandla lamaNazaretha. Ingilosi yangiphendula yathi, mhla inyanga yezulu ithi ukuwona ukuvuka kobuNazaretha uNkulunkulu yokubuza kuwe, awuzange wambuza ngani ukuthi kungani ukuwona ukuvuka kobuNazaretha kubuzwe kuwe, ngoba babekhona onyathikazi noSolomozi bakwaShema nabo ababehamba nenyanga yezulu. Manje uNkulunkulu usezonqunyelwa nguwe ukuthi kuleli ibandla lakhe uliqhuba kanjani, ubani omgcobayo nongamgcobi. Ngathula ngoba kwakubukeka lo mbuzo iwucasuleli ingilosi. Yabe ingilosi siyiqhubeka ithi, esikhathini esiphambili leli bandla lisaholwa ngubabamkhulu, kwafika izithunywa zasezulwini zasezimazisa ubabamkhulu ukuthi leli bandla likaJehova lohamba lihambe liphele, kodwa loqedwa yiyo inzalo kababamkhulu. Zambuza lezi zithunywa ubabamkhulu ukuthi uyoyivimba kanjani lo ukuba ingenzeki, ngoba iyohamba ihambe yenzeke. Waphendula umprofethi wathi, ngicela uJehova angibusele le ntandane yami ekhomba umama, ukuze kuthi lapho lo mntwana eyogana khona ezala umntwana ukuthi engasiye owakwaShembe nesibongo, kodwa abe nomoya kaShembe, ukuze avimbe ukuphela kwaleli bandla likaJehova. Ithi-ke ingilosi, emva kwababa uThixo leli bandla lizoba noShembe abaningi, nalowo ethi mina umholi, ethi nalo ethi yimina umholi wamaNazaretha. Leli bandla lamaNazaretha logcina liholwa ngumuntu ongakaze akhole wasekuzalweni kwakhe, kodwa uyolihola leli bandla ngokuthi ungakwaShembe. Ngenkathi umndeni wakwaShembe leli bandla usulibanga, usuliphendulela aba yifa lomndeni, nguwo okhethwe ezulwini ukuba ulwele ukuthi leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba ulibuyisele lapho umprofethi walishiya khona. Kumele usifeze isicelo somprofethi nesaziso senyanga yezulu. Ungavumi ukuba leli bandla likaJehova liqedwe ngamadodana kwaShembe. Amen. Mhla ka-26 March 2011 sabona sekufika ingilosi futhi ebusuku izosigcoba sinomkhokheli ukuba siholele leli bandla likaNkulunkulu. Yabe isiliqamba ithi ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu.
Nazareth Church of God noma NCG. Ibandla labe linqume ukuthi lizongemukela mhla ka-3 April 2011. Kodwa cishe ngolwesine mhla ka-24 March ingilosi yafika yalishintsha lolu suku. Yabe isithi ngeke lilunge usuku lomhla ka-3 April ngoba ngalolo suku kobe kunomcimbi ongemuhle ezulwini. Asaze sazi ukuthi isho ukuthini ngalokho. Kodwa nempela salushintsha lolu suku laba mhla ka-27 March 2011. Mhla ka-28 March 2011 ngomsombuluko kwafika umbiko ukuthi ubaba uThixo akasekho emhlabeni. Kungapheli isikhathi kufike lo mbiko yafika futhi ingilosi. Yabe isithi seniyaqonda manje ukuthi bengithini uma ngithi ngomhla ka-3 April kuyobe kunomcimbi ongemuhle ezulwini. Yabe siyiguqa ibheka phezulu kwasakuthandaza isithi ngiyabonga Nkosi ukuthi umsebenzi ongithume wona ufezeke kahle. Mina sengiwuqedile owakho umsebenzi. Abasemhlabeni sebengenza okwabo kwasemhlabeni. Amen. Ngenkathi unyazi uqala ukubanga ubuholi nomsebe babe banga ubuholi bakubo kwaShembe. Kodwa mina ngagcotshwa ngabasezulwini ukukhola leli bandla mhla ka-26 March uthi uzohamba emhlabeni mhla ka-28 March 2011. Ngakho-ke noma amanazaretha engabalandeli bamadodana kwaShembe ngokwalapha emhlabeni, kodwa mina ngiyazi ukuthi ezulwini imina engigcotshwe ukuba lonke ibandla lamanazaretha likhona. Amen. Yikho-ke ngingasoze ngathula uma kuqhamuka noma ubani efaka leli bandla ehlathini, ngoba mina ngiyazi ukuthi leli bandla akusilo elakwaShembe futhi akusilo elamadodana kaShembe, kodwa ngikaJehova uNkulunkulu wethu. Lokho akushiwo yimi, kodwa kwashiwo nguye uShembe ekhasini 81 lencwadi ka-Advocate Mnyane ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Nanka amazwi enkosi ilanga. Ubunazaretha lobu uNkulunkulu akabenzelanga abantu, wazenzela yena. Into yakhe akusiyo into yabantu, akusiyo futhi into kaShembe, futhi akusiyo into yamadodana ami noma yabafowethu. Nabafundisi basekuphameni akusiyo into yabo ngekaNkulunkulu. Amen. Ngakho-ke amanazaretha nomndeni wakaShembe kumele baqonde ukuthi ibandla lamanazaretha ngelikaJehova. NoShembe usho njalo besihlabelelo ekade sihlabelelo. Ngakho-ke nginegunya ngokwasezulwini ukuthi ngibheke noma ngubani ohlukula abantu uNkulunkulu ekuleli bandla, ngaphandle uma esephumile kuleli bandla njengomprofeti uqala. ElakwaShembe ibandla liholwa umndeni wakwaShembe, kodwa leli likaJehova elavuselelwa ngubaba mkhulu njengamanje linikwe mina ukuba ngilibuse. Ingilosi-ke uma izwa unyazi luthi luNkulunkulu ithukuthela kakhulu, ebese ithi angenelele ngiyiqondise lento, ngoba inyanga yezulu leli bandla yalishiya kimi. Yathi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokuza kuwo. Ngakho-ke mina ngokwasezulwini nginegunya
lokukhola ibandla likaJehova elibizwa ngokuthi ibandla lamanazaretha, njengoba lasungulwa ngubabamkhulu. Ukuthi umuntu uyakholwa noma akakholwa lokho angindaba yami leyo, kodwa indaba yakhe inalo ongithumile. Kwehla ingilosi ezulwini yazongigcoba ukhola ibandla lamanazaretha, angazi-ke elakwaShembe. Afihlekile ukuthi kunamanazaretha amaningi ayaye alwe nami bethi angayikhuluma indaba yonyazi, angibhekane nebandla lami. Kodwa konke lokhu ukukhuluma kusukela engazini, ngoba ngibheke lonke ibandla lamanazaretha, ngoba ngilikaJehova. Angikwazi ungayikhulumi indaba yonyazi uma lusathi lingumnazaretha, ngoba okwamanje kubhekwe mina ukuba ngibuvikele ubunazaretha njengenkomo. Lelo gunya ngalinikwa ezulwini, angidingi ukulicela kumuntu wasemhlabeni. UMathewu 5 verse 11 to 12 uYeshua uthi, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba babazingela kanjalo abaprofethi abanendulela. Amen. Nempela-ke akekho umuntu owake wathunywa uNkulunkulu awaze waba nesitha kubantu asebemhluli uNkulunkulu. Nasemandulo kwakunjalo. Ngelinye ilanga ingilosi ingeluleka ukuba ngime isibindi noma amanazaretha engithuka, yangifundela incwadi kaHezekeli 2 verse 28, lapho uJehova ethi, ndodana yomuntu, ngiyakuthuma kubantu bakwa-Israyeli, ezizweni zamambuka esihlubukile kimi, zona nokhokho bazo zonile kimi ukuze kube namuhla. Bangabantu abanenkani nenhliziyo elikhulu. Ngiyakuthuma kubo, uyakuthi kubo, isho kanje inkosi uJehova ithi, noma ngabe bayalalela noma abalaleli, ngokuba bayindlu ehlubukayo, nokho bayokwazi ukuthi bekukhona umprofeti phakathi kwabo. Wena ndodana yomuntu ungabesabi namazwi abo, noma ngabe afana namakhakhasi nameva kuwe, uhleli nofezela, ungawesaba amazwi abo. Ungapheli amandla ngenxa yobuso babo, ngokuba bayindlu ehlubukayo. Uyakhuluma amazwi ami kubo, noma bayalalela noma bawashaya indiva, ngokuba bangabahluli. Amen. Yabe ingilosi isingifundela incwadi kaHezekeli 3 verse 17 to 19, lapho uNkulunkulu ethi, ndodana yomuntu, ngiqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho-ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami ongixwayisele lona. Uma ngithi komubi uyakufa nokufa, bese ungamxwayisi, ungakhulumi umxwayiso omubi endleleni yakhe embi, ukuba omubi umsindise, uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisa omubi, kodwa akaze abuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe, kodwa wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Manje-ke amanazaretha ayicabanga ukuthi kufanele ukuthi ngesabe bona kunoNkulunkulu.
engazange ngakhupha ukuthi uyangithuma engaziyo namanje ngisebenzisa yakhe. Njengamanje uJehova uqobe mina ngenkosi ilanga uba ngilwele ubungawi kwaleli banga likaMoses nomhlaba. Ngakho-ke akekho ongangivimba ukuba ngiqondise okonakalayo phambi kwami. Sengibuyelela kule mfundiso yonyazi yokuthi luthi luNkulunkulu. U-Exodus 2:20 verse 2-3 uJehova uthi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe indlu yokuqina. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami." Kanti ku-Isaiah 43 verse 10-11 uJehova uthi, ngingofakazi bami nenceku yami engiyikhethile ukuba nazi, ningethembe, niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akenziwanga uNkulunkulu, nangasemva kwami akayi kuba khona. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Amen. Okufanele unyazi ukwazi ukuthi asiye uNkulunkulu, asiye nomprofeti. Ngaphandle kwalokho kungukuhlubuka ebandleni likaJehova ukuzibiza ngoNkulunkulu. Yikho kusemthethweni wokuqala ukuthi singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kaJehova. Ungakusho ukuthi uNkulunkulu uma usenkolweni ezimele njengeBuddhism neHinduism, kodwa hayi ebandleni likaJehova. Leli bandla alizimele likaJehova. NoYeshua akaze asho ukuthi uNkulunkulu. UJohn 12 verse 49-50 uYeshua uthi, ngokuba angikhulumanga ngokwami, kodwa uBaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuthi ngithini futhi ngikhulume. Ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Ngakho-ke lokho engikukhulumayo ngikhuluma njengalokhu uBaba engitshele khona. Amen. Kodwa lapha ngizogxila ezimfundisweni zikaBaba Mkhulu. Ngoba unyazi luthi kwasho uBaba Mkhulu ukuthi ushembe noNkulunkulu. Kuso sonke isihlabelelo saManazaretha uBaba Mkhulu wayekhuluma ngoJehova, yena ezibiza ngenceku kaJehova. Kuhlabelelo 134 nanka amazwi asi: inkosi ibusise wenceku yenkosi, ulihambise wenceku yenkosi. Nazo izizwe zililindele zonke eziphansi kwezulu. Inkosi ibusise wenceku yenkosi, ikwandisele imihla phansi kwezulu. Zililindele zonke lezo zizwe, zonke eziphansi kwezulu. Inkosi ibusise wenceku yenkosi, uhambise izwi lakhe wenceku yenkosi. Lezi zizwe zililindele zonke eziphansi kwezulu. uJehova akwakhe inceku yenkosi, uhambise izwi lakhe inceku yenkosi. Lezi zizwe zilindele zonke eziphansi kwezulu. Inkosi kubusise inceku yenkosi, usesule izinyembezi ngegama lenkosi. Zonke lezi zinyembezi zilindele wena, zonke lezi eziphansi kwezulu. Amen. Angazi-ke ngokonyazi ukuthi le nkosi okukhulunywa ngayo kulesi sihlabelelo ngubani, nokuthi inceku yenkosi ngubani. Ngaso sonke isikhathi uma unyazi lufakazisa ukuthi linguNkulunkulu, luyayicaphune uverse 50 womthandazo weSabatha, lapho ukuthi khona noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe iminikelo yenu kuJehova endlini yasekuPhakameni. Akayi kuyamukela uma ningalaleli ukugcina usuku lweSabatha.
Okwethusayo ukuthi unyazi luthi lunguNkulunkulu ngoba kwasho uShembe kuverse 50 womthandazo weSabatha. Kodwa alwazi ukuthi leli vesi ubaba mkhulu walicaphuna eBhayibhelini kuJeremiya 17 verse 21 to 27. Kuverse 21 kuthi usho kanje uJehova uthi xwayani ngenxa yemphefumulo yenu ukuba ningathwali umthwalo ngosuku lweSabatha ningawungenisi emasangweni aseJerusalema. Amen. Kusukela kuverse 22 kuya kuverse 27 umprofeti uJeremiya ukusho bonke uShembe okubhale kuverse 50 kumthandazo weSabatha. Kodwa unyazi alukwazi lokho, ufundisa abantu into engekho. Selugaxekisa ubaba mkhulu lithi kwasho ubaba mkhulu ukuthi nguye owathi uNkulunkulu. Kuyilo olulwela ukuthi linguNkulunkulu, kodwa kuyilo futhi olususa amaNazaretha emthethweni kaNkulunkulu. Nakho ubufakazi balokho entshumayelweni ka-1927 ngoJulayi ePhakameni uShembe wakhuluma lamazwi ngokuhlabela amadlozi. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngaso leso sikhathi babuza onkwanyana nomzekeli bathi, inceku yenkosi, ngeke sisabahlabela okhokho bethu na? Waphendula umprofethi wathi, cha abantwana bakaNtliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ePhakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenayo uThixo. Amen. Kodwa namhla amaNazaretha asewahlabela udeda amadlozi, abanye bawenzela utshwala ngisho kuyiSabatha. Lo mthetho ukuthi singawahlabela amadlozi esawunikwa ngumprofethi naye ewuthathe eBhayibhelini ngaphansi konyazi amaNazaretha asewugxobagxobe. Entshumayelweni yango-1925 nanka amazwi omprofethi ngokuhlanganisa nesangoma. Batabami, uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kuloku kuNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa loku kuNazaretha sekufile, akusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma, ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo wabaprofethi, bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wesangoma. Niyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshelwe nguJehova. Ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivume isangoma singene phakathi. Uma niye nasingenisa abatabami, niyobe nilubulele ubuNazaretha, niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Amen. Kodwa namuhla ngisho abagcotshwa ebandleni lamaNazaretha ebuhleni sebeyizangoma. UmNazaretha osethwasiswa ukugobela ongumNazaretha ephikweni. Emva kokuthwasa eyokhishwa libandla lamaNazaretha ngomgidi kaJehova. Unyazi luhlala nezangoma emzini kaNkulunkulu, zinikela kulo. Ezinye zingabefundisi, ziyabhabhadisa. Lapha ngiveza izintumelo zomprofethi okumele siziqhathanise nalezi zinto esezenziwa umnyazi
Lamanazaretha asebuhleni. Oqala umprofeti uthi kuza isikhathi lapho abantu basephameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunizwe esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo nsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele. Bayogxoba bawuzile kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bezifake lapha. Amen. Lezo nsuku sezifikile lapho amanazaretha aholwa unyazi sebeyilahlile indlela kaNkulunkulu, lapho sebezakhele unyazi njengoNkulunkulu wabo. Uthi ubaba ilanga kwenye izintshumayelo zakhe, kodwa nina amanazaretha eyenu inkosi ayibona ngoNkulunkulu kuphela, ayikho enye. Ngakho nilibambisise lelo lizwi, noma nini, noma singasekho thina emhlabeni, nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu nalomuzi wasephameni akusiwo owomuntu. Amen. Iyaqhubeka inkosi ilanga ithi, akukho umuntu ongavela onjengami nje anikhiphe endleleni kaShembe. Uma ngithi onjengami, ngisho ngoba kuyaye kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha, kepha angisiye umholi. Angisiye umholi wenu nguShembe kuphela. uShembe lo owaphemba lobu uNazaretha wayengesiye umuntu, wayevele ezulwini, kodwa engaqala ukufika lapha emhlabeni wayafike ayiphembe lento esibuthene ngayo, ayishiye, acabange ukuthi izohlala ibuye. Bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami abaye bathi bangabaholi, kodwa bengenawo umoya kaShembe, bese bayiphambukisa lento ngobuthakathaka babo. Amen. Namhla unyazi luhlamba lapho selithi yilona uNkulunkulu, kodwa uthini okunguyise wonyazi waphika ukuthi uShembe uNkulunkulu. Nanka amazwi othini, yini lento eniyishoyo? Kunezinto la eziningi uShembe angazange anifundise zona, esenizenzela nje noma yini, bese nikuncikisa uShembe kube ngathi uShembe owashoyo. Senithi uShembe uNkulunkulu manje? Cha, mina ngazi ukuthi uShembe akasiyi uNkulunkulu, ngazi ukuthi uShembe inceba kaNkulunkulu, ngazi ukuthi uyisithunywa sikaNkulunkulu. Lokho ukuthi uShembe uNkulunkulu akusiyo iqiniso. Ngiyafisa niyiyeke lento. Yikho sizondwa kangaka nje, sithuka kabi ngalento ngoba akusiyo. Mina ngiyayazi ukuthi akusiyo. Amen. Usho ukuthi amanaza acasuka makusho mina ukuthi abayiyeke lento akusiyo, ayilona iqiniso. Unyazi-ke luthi lunguNkulunkulu ngoba luzalwa nguNkulunkulu. Kusobala ukuthi alazi ukuthi uyise walwa kanjani namaNazaretha, ewaphikisa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngezansi ngiveza izimfundiso zomprofeti ngoJehova nenkolo yakhe. Le unyazi oseluthi ngiyakubo. Uthi ubaba mkhulu,
Ngesikhathi kuthiwa kunina landelani lokho uJehova akuvezile, bathi cha, silandela lokho esafica obabamkhulu bekulandela. Kuyilapho noyise babo babengaqondi lutho, njengokhokho benu abazenza lukhuni izinhliziyo zabo, kuyimanje sithwele izimo zabo. Kunjalo ukuphika ubukhona bukaThixo, uyojeza uthanda noma ungathanda. Akukhalelwa umuntu esigodini sosizi. Nani bemindeni yabo akukho eniyokubenzela khona uma sebedlulile emhlabeni, kuphela ngumlilo ubunini. Aninendlela yokubakhulula ngaphandle kokubacelela intethelelo enkosini ngeminikelo nangomthandazo. Amen. Labo abafihla iqiniso elithize emthethweni kaJehova ayiloba minceke yakhe uMose, noma bekushintshe noma bekuzibe, labo badla umlilo uqobo, futhi uNkulunkulu akasoze akhuluma lutho nabo ngosuku lokuzoswa kwelizayo. Labo bangabathengisi beqiniso ekukholweni bayoba ngababancinyane embusweni wezulu. Amen. Ubaba mkhulu usifundise ukuthi iBhayibheli liyisisekelo salenkolo. Kodwa unyazi ukuthi uma sifunda iBhayibheli sisuke sikhohlisa nje uzivakashi. Uyaqhubeka umprofeti uthi uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi eBhayibhelini. Wayifundisana ngabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho laba abangavumelani nemithetho kaMose baya ekulahlweni. Umthetho kaJehova uyisihlengo somphefumulo batabani, hayi noma imuphi umthetho, kuphela lo inceku yakhe enika wona. Uyindlela yokuhamba uya lapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhasi, kuphela inkazimulo engenakufiphala. Amen. Ake ngicaphune intshumayelo yonyazi yomhla ka-18 November 2023. Unyazi luthi, manje uma kungukuthi ngithatha leli bandla lakithi bese ungihlanganisa nalaba, leli bandla lizimele. Thina kuleli bandla ngabe asilifundi iBhayibheli, senzela abantu babone ukuthi sisizwe. iBhayibheli asilazi labhalwa ngubani. Uma sifunda iBhayibheli sisuke senzela abasivakashele. Amen. Uma uthi ufunda le ntshumayelo yonyazi uvele uphelelwa amandla, ungaze waqonda ukuthi umuntu ongumholi webandla likaNkulunkulu engayikhuluma kanjani into enje, eqambe lo mprofeti kaJehova amanga ngalendlela. Leli bandla akuseyilo elikamenzi wezulu nomhlaba njengoba kwasho uShema, kodwa sekungelabo konyazi. Luthi unyazi leli bandla lizimele, okusho ukuthi alikho ngaphansi kwaJehova. Liyefana nje nenkolo iBuddhism noma iHinduism. Lithiwe unyazi, thina kuleli bandla ngabe asilifundi iBhayibheli, senzela abantu babone ukuthi sifunda. iBhayibheli asilazi labhalwa ngubani. Uma sifunda iBhayibheli sisuke senzela abasivakashele. Amen. Esinye isazi senkolo sathi akakho emhlabeni umuntu owayazi iBhayibheli njengoShema. Nempela ubaba mkhulu iBhayibheli wabe elicula njengama-Muslims ecula iQuran.
kodwa unyazi ukuthi iBhayibheli thina sifundela izivakashi into esingakholelwa kuyo. Njengoba uchaza uverse 3 womthandazo weSabatha, isisekelo sokuNazaretha imithetho kaJehova owayiloba ngenceku yakhe uMose. Yonke inqubo yokukholwa kwaleli ibandla itholakala eBhayibhelini. Leli unyazi silifundela abantu, hayi ngoba sikholwa yini. Kodwa namuhla unyazi luthi leli bandla alihlangene neBhayibheli ngoba silazi ukuthi iBhayibheli labhalwa ngubani. Luthi uma sifunda iBhayibheli sisuke sikhohlisa abantu, senzela ukuthi abantu bakholwe ukuthi nathi siyakholelwa eBhayibhelini. Le inhlamba ebhekiswe kwabamkhulu unyazi. Ngomlomo luthi alumphikisi umprofeti, kodwa le nkulumo yonyazi ayigcini ngokuphikisa umprofeti, kodwa iyamhlambalaza. Unyazi luthi uma ushembe efundisa ngomthetho kaJehova uyamvusa, wenzela ukuthi abantu bacabange ukuthi uyakholelwa eBhayibhelini. Luyaqhubeka unyazi luthi uyazi thina bakwaShembe kungcono mhlawumbe okwethu, njengoba kade ngibala kwaprofetha ukuthi kofika isikhathi la okuyovela khona oShembe abaningi, nami ngingomunye walabo oShembe abaningi. Kodwa kwase kuba khona impendulo ethi okuyena yena uyobonakala ngokulandelwa ngamakhosi. Amangakela amakhosi aba khona kusukela kubabamkhulu, ngesikhathi senkosi ilanga abe esengaphezulu kuka-20. Asikho isiprofethi esinjalo, ngoba kusukela kubabamkhulu ayevele emaningi amakhosi, ngesikhathi selanga, ngesikhathi senyanga izulu, ngesikhathi silokhu sikababa othile. Manje imaphi lawo kwasekukhulunywa ngawo ayihlukile kulayevele khona. Luthi-ke unyazi bayazi abalandeli baleli bandla ukuthi kufa uShembe kuhlale uShembe, kanti uma sekuqhamuka esinye isibongo kusuke sekwenze njani. Angibazi-ke laba asebeqhamuka aba-offside ukuthi benze njani. Uma uqhamuka uba-offside la ungabi nami, ngoba mina ngiwugeneral, ngiwu-original, ngiwangempela mina. Unyazi usho mina-ke oyi-offside, kodwa ngibona sengathi belisho u-outsider, hhayi offside, ngoba angazi lo offside ukuthi uchaza ukuthini kulo. Manje-ke sengilisela ukuvikela inkolo kaJehova ukuthi lezi zinto zenyithakalo eseziphathi kwamaNazaretha zingaphumeli ukuqeda lale nkolo. Uma ngisola lesi senzo sokuhlubuka uJehova, luthi unyazi namanye amaNazaretha nginomona, ngibona ngoba lilandelwa ngabantu abaningi ecebile. Lesi senzo samaNazaretha sokuthi unyazi uNkulunkulu bazama ukufihla ubuqili abakwenza ukuchitha ubuholi bomsele. Lesi senzo asehlukene nalesi esenziwa ngabantwana bakwa-Israyeli lapho bavele bakha isithixo ngamacici egolide, base besiguqela sebethi yiso esabakhipha eGibhithe. Unyazi azange lubeke uNkulunkulu ukhola leli bandla, futhi alibekwanga nanguyise uThixo. Unyazi lwagcotshwa ngamaNazaretha asekuhleni ngokuqina okuyisimanga.
bephuca umsebe ngoheshe ubuholi owabe ebunikwe inkosi uThixo. Lamanazaretha angena ngumoya omubi balwela ukuthi ubuholi bebandla bungabuyeli endlini yenkosi uYaka. Bakusho lokho. Mina ngikwazi konke okwakwenzeka ngisho uthi ngihlathile. Ngoba yonke into yayidlula kimi njengomeluleki webandla kwezomthetho. Kusukela kusekhona inyanga yezulu. So ngangumeluleki kababa inyanga yezulu ngumeluleki uThixo. So yonke into eyakumeli yayidlula kimi. Nebuya kumeli yedlule. Mayikho into engangayazi noma ngabe kukhulunywa indaba kwakubizwa ngibile khona. Ufakazi bomeli ubuthelezi enkantolo kwakuliqiniso lodwa. Ngathi uma ubuthelezi ngumfakazela ukuthi ukhuluma iqiniso, Lamanazaretha angithuka ashiya angalazi ethi ngiphilile. Manje kuyangijabulisa uma unyazi seluzinweba phambi kwabantu ukuthi lwakhethwa ezulwini ukuhola leli bandla. Kodwa lwazi kahle ukuthi ubuholi baleli bandla bephucwa umsebe ngobuqili obusimangaliso. Kodwa manje sekuyaqala ukuzisho ukuthi into etholwe ngobuqili igcina kanjani. Ngithunywe ukuqondisa ibandla laManazaretha, hayi lakwashona. Ngakho-ke ngizokumela ukuba ubuNazaretha njengenkolo kaMenzi wezulu nomhlaba uhlale kulesi simo umprofethi owakushiya kuso. Lokho ngizokumela ngisho ngabe kusho ukuthi angife. Kodwa ngeke ngiwuyeke umsebenzi kaNkulunkulu ucekelwa phansi impilo yaSathane. Inkosi iSintu.